uMazi wayeyihundlu lebhubesi elinganaki. Wayethanda ukugquma esuka kwelinye idwala aye kwelinye, kodwa wayehlale egquma nje angabheki nalapho egqumela khona. Ngesinye isikhathi wagquma nje enganakile wabe sewele emeveni. Lokho kwaba buhlungu kakhulu. Kokunye wagquma nje enganakile wawela esidlekeni sezinyosi. Azikujabulelanga lokho iy'nyosi. Ngesinye isikhathi wagquma nje enganakile wacishe wawa esuka esiqongweni. Kwakuyingozi kakhulu lokho. Wayengafundi emaphutheni akhe. Lokho kwakuyinkinga. Ngolunye usuku uMazi wagquma nje enganakile futhi wawela esihlabathini esibishayo. Kwaba nzima. Wazama ukuphuma kodwa kwase kwephuze kakhulu, wabisha esihlabathini. Ngaso leso sikhathi kwavela uSayilasi, inhlwathi eyiqili ngemva kwamadwala. Wahlebeza wathi, "Ngiyabona ukuthi usenkingeni Mazu. Ngicela ungisize." Wakhala uMazwi njengoba ayeya ebisha nakakhulu. "Ngingakusiza," kwasho uSayilasi emomotheka ngendlela enobuqili. "Kodwa ngelinye ilanga kuzodingeka nawe ungisize." uMazwi wayengabazi. Wayazi ukuthi uSayilasi wayeyinhlwathi enamacebo amabi. Kodwa kwakungekho ayengakwenza. Wathi, "Kulungile." uSayilasi wazongolozela umzimba wakhe omude kuMazwi futhi kancane kancane wamkhipha esihlabathini esibishayo. uSayilasi wanyongoloza uMazwi wamtwinya. Wahlebeza, "Ungakhohlwa Mazu, uyangikweleta." uMazwi wadonsa umoya wakhululeka njengoba uSayilasi ehamba. Wabona ukuthi ukunganaki kwakumfake engozini nasesikweletini sikaSayilasi. Kusukela ngalolo suku uMazwi wayibhekisisa ngaphambi kokuqoqa. Ngalolo suku wafunda isifundo esibalulekile. Uma senza amaphutha kufanele sime kancane sicabangisise ngemiphumela esibhekene nayo ngaphambi kokuqhubeka sijabulela ukuphila. Lokho kungasindisa ukuphila kwakho ngelinye ilanga. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com